ophumayo uGolani wakwaButhelezi ohlala ngapha eSouth ngaseJohannesburg endaweni yaseJipscapo ngisephuzwini lokuqala-ke nje la ohlelweni engiliphetheyo la engizocela khona ubaba uGama emukele izihlobo zethu kumbe izimenyo zethu ngesikhathi samanje. Sanibonani nonke. Ukuthula makubekile. Akwande. Ngibonani ufela. Good afternoon everyone. Ngiyabingelela kini nonke bathandekayo egameni lenkosi yethu Jesu. Siqolise nje ngesikhathi kakhulu siyaxolisa ngesikhathi bekungeyona injongo yethu ukuthi ke siqale ngalesikhathi the intention ukuthi siqale early bese ke konke sekuqeda early but ke siyaxolisa kakhulu siyaxolisa kakhulu maqongeleke nesikhathi akuyona into ekuthiwa yile injwayelo noma ke African time le esihlala siblame ngayo ukuze kusukelwe nenja kodwa nje ngiyacitha kakhulu bafowethu njengomdala la ekhaya kwaGama. Okokuqala nje ngicela ukusho ukuthi ke ngiyanamukela nonke kuleli khaya kwaGama. Ngibonge ukuba khona kwenu nonke. Ngibonge from kubaba wethu ubaba uBishop RCBC. Ngibonge baba wethu uBishop RCBC na First Lady Mama Sibisi. Ngibonge kaBongameli kwaba ke uJisha Walala. Ngibonge uchairman baba ongiholayo la eGauteng baba umfundisi uThitha nje kwaye no First Lady. Ngibonge aba-evangelist bawethu eGama. Ngibonge umfundisi ubaba ke ongisalayo baba ke uSgama. Ngibonge nonke, ngibonge umfowethu uS wakadlamini ubhuti Sibu, siyabonga bebenyuka siyabonga. Ngibonge nonke nabo baba bangenayo Pastor Chris nobhuti Musa siyabonga ukuba khona kwenu. Namukelekile nonke, you are all welcome kuleli khaya kaGama. Ngibonge ke umndeni wakaGama, ngibonge umndeni wakaThabethe nawo bonke abathe uma ngicela ukuthi ke babe khona namhlanje. Nahlonipha ke leso sicelo leso. Injongo yokuba khona kwenu la nginicele nonke ukuthi ngizobonga abantwana babuSibisi, ngizobonga abantwana baba uGama, ngizobonga abantwana Pastor Chris. Ngibonga abantwana uNkulunkulu angiphe bona according to izwi lithi abantwana bayisibusiso. Manje ke angifuni ukuthi ngithi ngelinye ilanga ngizobonga abantwana sebethulile baphelele ukuphila. Lokho akukhombisi ubuntu. Kuhle nje umuntu umbonge esaphila. So I'm celebrating namhlanje abantwana bami. Ngizobabonga indlela esesihambile mina nabo. Bayalazi uhambo esilihambile mina nabo. Manje ke ngizo celebrate bona namhlanje yiloko nje engizokuthi nje ngikusho ukuthi injongo yami ukuthi nginibizela yini ngibuyisele program director. Ngiyabonga. Thank you. Senginaso wena besizathu sokuthi sihlangane ngala nenhlanhla abantu baba ukwazi ukucabanga ngale ndlela acabanga ngayo imfowethu uGama ubaba umfundisi. Ake ngidlulele esigabeni esilandelayo sobamba nje isihlabelelo. Emva kwalokho ngiyobe sengicela ukuthi ngumthandazi umkhulu wabantwana kube uye ozosithandazela njengenhloko kulo mcimbi esihlangene ngawo, okuyothi ke mase esethandazile waqeda ngoba ubaba uGama ke ubaba ufana Gama bese ngimnikeza ithuba ke naye ukuba uyokukhuluma wenhliziyo yami nawo
zakwagama zakwampokane zakwadluli zakamaphalana ngithi bagama nangu umsukulu wenu baba nangu umsukulu wenu gama nakuwa make lowezala mina nangu umsukulu wenu uJabulane wenda lo msebenzi lomuhle kangaka nithike bogama ubusisene umsebenzi niphakamise tandla lesiletinhle bakhula abantwana kodwa bamlalela uyise balalela noJehova uNkulunkulu ngoba abantwana kumele bahloniphe abazali nometha kunjani kodwa inhlonipho yiyo ekumthente kakhulu kubantwaneni ngithike bogama ngibusisani lo msebenzi babe namange busisani ke lo msebenzi lo wendiwe ngulo mtukulu wenu ubusiseni manje ube muhle bakhula abantwana kodwa bahloniphe emva kokuhlonipha bakholwe inkosi uJesu bazi ukuthi noma ungahlonipha uma ungakholwa inkosi uJesu inhlonipho yakho izipi ngegama lika Jesu kuse kube naphakathi amen. Ulandelayo ngizocela omele abakwagama ubaba uFana Gama.
Sanibonani. Sanibonani. Angeke ngithathe isikhathi ngoba isikhathi sami kakhulu. Ukubonga nje kulensizwa kabhutile umfowethu uJabu akwenzile. Ekungibuse kakhulu nje mina ngalabantwana ngalabazukulu bami lapha ukuphathana noNkulunkulu. Yangibuthisa ke leyo makayiphakamisa uJabu ukuthi uzokwenza lo msebenzi ngathi awu mfowethu siyabonga. Angandi ke ukukhuluma nje mina ngizobonga. Ngithi Mbhokane ka dlulwa kaMaphalala mbembe lo hlathi yoxoshane jijulu kade wena wadla ingakho ngiyawule ngokhokho wathi ingoma ethu kaBotho zeguma emegulu etale mbuya sekhala sisafe hame kunethi bongo ke mina bengisengidisho mina mali kangwani bantu benkosi ningamangali lethi bongo ngangidisho ke mina ngangisakhula maye nginiketha lo mfana wami lo Jabulani ngithi uvedle ngikhona inombolo sisaduma emaphapheni uthi ngam shobale kuze emnyama kakaka amen vedle ngikhona inombolo sisaduma emaphapheni isithatha singahlala nyoni phambi kwemehlo fiyo pholopholo zamakhandle kuze emnyama yafunza abathakathi ngikhonye bovo nje ngodiha ya ngibongela umfana ngoba wenta lokuhle lona ngumuntu kulokuqala wababe lo Thakathini le challenge lo Jabulani so ngako nje nginale njabulo maye ukuthi angimbongelele wagama ya ngeke ngibonge nje nami ngikhumbule emuva ngisakhula ngangiligagu kakhulu ngangiligagu kakhulu hayi ke ngangiligagu nje konke lenza kithi bekuthi makta ubhale imishado nje batawele kagama lofundzela kuthi ke bayoqela ukuthi akayonanzisa emangweni wakithi ukuthi nangu lo mfana utonanisa la kagama le lapho ushada khona so ke lokhu lengwendako nje ngwenda ngoba vele bekulakimi engadini ngisakhula ngithi ngiyabongela Maphalala ngibonga labantu bami lapha labazulu bami bombhokane ekhulani ngiyakuthokoza kakhulu nje ukuthi niyamhlonipha kwabo wena ukuthi nibambe njalo nimhloniphe ya uba nanavuka akukho ke singakusheda nalumfowethu lo konke siyashera konke uyabona so seyithi nje Nkosi yami uNkulunkulu anenze kahle Nkosi kusisi Ngisala ke olandelayo omele abawathabethe ubaba Mr. M.I. Thabethe buya uzaphinde Wesobandla uzuyigcina impilo yami uzuyigcina Nginibingelele nonke hayibo phela sikho ku memorial service nginibingelele nonke invitation ethini I think invitation ikune background ye music lapha nana le song lapha nje quickly out DJ any song on fire cela sukume sonke Volume. Yes. Asinyakazeni phela. Fast forward the song. We want you on the chorus now. Abayaziyo bazoyicula ke. Alright, thank you Select. Thank you DJ. Thank you. Cela ngihlale phansi. Kami sithokoza nami ukuba khona la ithuba umusa ukuthi ngiholwe ngize ngifike la ekhaya so lokho ngivukile ekseni ngisitholile isimemo ngawuthola umusa nomndeni wami ukuthi sifike la ekhaya ngizokwazi ukuthi ngiyimela nami ngiphakanyisiwe angimelanga ngingane uthi umfethu
uJP G uma thumela isimemo engicela ukuthi beyimina engizokhulumela abakwa TBT nabakwaMagasela ngathi ayibo mbokane konje phela khona engimlamayo kukhona uanti omkhulu obamncane ngicela ukuthi udlulise ngale kuqala beyibona abangiphakamisayo yasifika la kumfowethu omdala omlamayo wangicela ukuthi angofika la ekhaya bese ngiyaphakama ngikhulume kuthi ningamangali ukuthi ngikhuluma kanjani kuthi futhi ngingakaqhubeki bese bakhona ngokudlulisayo engizothi uma ngikhuluma bese bona kuzwakala ukuthi indaba ngivumile ukuthi ngime ngisukume la bese ngiyakhuluma uthi lana umfethu mangikhuluma naye ensukwini no izolo actually uthi khona umoya ofikile kimi wathi wathi ngibonge ingane ukukhula kweingane yathi lengelosi hayi vele mina bengithunyiwe mina ngizokukhumbuza lokho ngoba phela singabantu siyayibona leyo nto masinyane siyithande vele sifisa ukuyenza kodwa singekayitholi lencazelo uthi lo muntu mangikhuluma naye ithi lengelosi hayi ngiseza ngisazokubonisa ukuthi soyihamba ngaluphi uhlelo uyangizwa awe ngithi ngidlulise phambi kwenu bantu abadala ngizwa ke ukuthi ngithe kumfethu kuyafuneka ukuthi ulungise ukuthi bese lento sidlulisa ngendlela efanele angithi ngizwa abantwana angithi ngiyangizwa lena kusase invitation sizokwazisa abantu ukuthi khona sizokwenza angithi sazoyenza bese namakheke ahambe ngokulingana asilifuni lele lincane elingafani namanye angithi angizwa ukuthi ngihamba phi ngicela kubantu abadala ukuthi lo moya oyingcwele wehlile kimi ngicela uma nithola ithuba bese nawudlulisa kumfowethu ngoba ngiyazi ukuthi wehlile umoya oyingcwele wakhuluma uthe ubaba umekhuleka la wehla umoya oyingcwele mawuqala Thanjekwa wehla umoya oyingcwele wathi ikhona lento kodwa umfethu uthe kimi uma ngikhuluma nawe wathi ukhulekile walicela lo suku wathi uyazi ukuthi khona lapho kufuneka iqale khona kodwa uyacela ukuthi lo suku bese liyaqhubeka ngibonge kumazwi kaBaba ubabugama uma ecela ukuthi mawehla umoya oyingcwele ungene phakathi kodwa ungene phakathi kwalekhaya ngabi namoya omubi noma umoya omnyama ozophazamisa kodwa konke bese kuyakhanya kuthi kodwa noma sicela lokho sithi bese sisicela indlela efanele ngoba silapha kulomhlaba silazi iqiniso kodwa sizolithola uma sicela ngithi uma sengiyoqeda ngithi uma ngikhulumela abadala bemize ngiphuma kuyo engeke ngibabize ke ngamagama ngithi Mbokani siyathokoza kakhulu ngalomsebenzi uthe ubaba wenu ithi incwadi ukuba nengane kuyini kuyisibusiso batho omkhulu la nomalume into kufuneka niyenze ukuze nizothola isibusiso nanibusiseke nizokwenza ukufana naloko akwenzayo kufuneka nenzeni nihloniphe tshela warme ne nihlonipha ngithi nifundisiwe inhlonipho abogogo banifundisile nabazali banifundisa ngithi ya ku-easy ke ukuthi sisale kusemhlabeni labanengi abangani ngifuna nabangani benu ba-invitile bezwe ikhaya niphuma kulo right when they ask ukuthi wenza into wrong umtshele without any doubt ukuthi no hayi mina thina lento asiyenzi edladleni lalela hey mina lento asiyenze ekhaya uyezwa girl esimangile girl yamtshela ukuthi hayi utshwala no hayi thina siyenzi leyo nto ekhaya no we don't do that right inhlonipho uzonisa phambili ne nikhule hey lamakheke
So lele selimoshekile la kabani. Okay, leso besikhulume nothing personal ne. So besikhulume le. Mbokani, ngiyabonga. Ngibonga kakhulu. Ngicela ukuthi lento iqalile la ekhaya. Mkhulu. Bomalungu. Ngizoyithi nje kancane. Angeze kuyiveza. Kodwa kukikini thina siholwa yini. Lento eqale la ekhaya bese iyaqhubeka. Ngoba kusasa kuzoba nombuzo. Kuthi uyiqalula ubasibani bani. Wenza ukuthi right in front of phambi kwabantu ku-pavement hayi naphakathi emagcekeni wathi uzophakamisa ukuthi ngicela idlule impela kube isitimela izifike lapho kufuneka ifike khona ngeke ngisasho akwande Asike sentweni asilila kukuhle nje ngonakele lutho hey mina ngibe surprise ukuthi ngoba ubaba la ekhaya uba ngisurprise ngensizwa eke yasifaka kwenye ilight sinomfowethu mina ngiyi-twin. I was surprised ukuthi hawu kanti indodana yakhe yile ndoda le ekaso wathi hayi bafuna bekuyi-surprise sengisho ukuthi kuye kube kuhle abazalwane ukuthi uma ngabe ucelwa umuntu don't check the value ngamnyathi umuntu because awazi la invite la khona maybe khona something gonna happen, it's gonna change your life by respecting the invite and be down on the end. Empilweni awazi ukuthi ukusizakala kwakho empilweni uyosizakala uhamba kuliphi izwe kuyiphi indawo. Iloyo nje umlayezo mina ngicela ukuveza ithi thina esibasha don't undermine anybody in life and let us check our attitude because the attitude in life it determines ukuthi wena impilo yakho icareer yakho with your kids uzobe so how far because you can be qualified have degrees but because of the attitude you can be disqualified. That's my message. Yabo. Sesingenile ngempela mina akungena gili ngizocela ke ukuyibona usingaye la watch kwalaba bantwana ababafundi laba unike 2 minutes ngoba le bathathu ukuthi 2 minutes 2 minutes 2 minutes yokulandelana ukuthi wabo ngokwenkampani phambili. Ik zal praten vandaag. Maar ik kan niet mooi praten Afrikaans niet. I'm just trying to accommodate some people over here. So, people are used to me. Cool. I'm just comfortable. Sorry. First thing I just want to say, Nyabo. Thank you to everyone. Nokona. You know what I have today? It's a blessing. As Kawang no baba muno babake. Yo, my father's father is here. That's when you know I'm traveling with big guns, my dog. I don't play. And you know, there's something. I always tell my friends, I don't behave like this because I'm trying to be better. This is where I come from. That's why when I get to places, I'm the first person to say, always. They're like, I'm like, no, because it's just the way it is. You know, one thing I was taught is that you're not being better, but it's just your own preference. You know, much. Baby fever soon. I'm joking. But it's really a blessing. And on top of that, guys, my dad is getting old. Yo, like, I'm just asking for God to thank you. Nami nyafisa ukuthi lokho enikubonayo namhlanje nakubona nami ngibona ngiphumelela in everything that I do, not just big prayer kodwa nabantwana bakithi as well. Impilo isaseyide, always going to have challenges, we're always going to fight, we're always going to disappoint each other, but what matters is how you try to mend everything. You can't burn a bridge because things are bad. Things happened,
bad things happen, but you can't burn the bridge because of how you're feeling at that moment. Eventually, things will pass. And when something has passed, it's easy. Oh, after that, slaughter a buffalo. And then some buffalo wings. So, as I'm standing here, I'm not the firstborn. I have an older brother who unfortunately paved the way for me. He was like, nah, it can't be me. And then I came. And then after me, I have a sister who's 4 years younger than me. And then after my sister, I have a younger brother who's 6 years younger than my sister, 10 years younger than me. So guys, I'm a legend. I can be a parent anytime. Yeah. When they were born, I was there. Yeah. Okay, I'm told. So after me, it will be my sister. We was on London, and now vote of thanks. Oh, and another warning, guys. So that hip hop. On the king, can Uber or Rovadi Hebe Angeke. Ngizwile piano mina. This is moi. So I'll tell you that I man Chinazala. Yeah, was on Tosh Nangam. Nyabonga cool. Have a nice day, Buffett. I-third born ngabagama but kulaba aphilayo ngi-second born yakhe ngilapha mkwenu ngizobonga imessage uNkulunkulu ayidlulise kuye ukuthi asenzele umcimbi lo ngoba besingawulindele at all ngiyamfisela okuhle kuba wonke uNkulunkulu azombusisa ngakho ngathi angathola injabulo ngibuhlungu nje kakhulu ngoba umama ozala ubaba ngasekho ubezojabula kakhulu ukuba nathi namhlanje umama ukho right nje ngiyabonga Allah. Siyabonga kakhulu ngikulandelayo. Ukuthuke kanje. Mina nginumuntu ojwayele ukukhuluma phambi kwabantu abaningi. Kodwa mina ngizothi kuye baba uNkulunkulu akubusise ngala ngathathe khona. Zikhona izinto ezenzakalayo emafamilini. Kodwa thina sohlala esinayo ezomndeni. Kuyisibusiso ukuthi ubaba wakho okuzalayo ukhona. Ezobona mawubungaza impilo yakho nempilo yethu. Iningi okwenzile empilweni zethu esingakubonanga nesikubonayo. Kodwa kukho konke uNkulunkulu uyazi. Amen. Olandela ngizocela ke yena ubaba uqobo abantwana sebekhulile kulo ayidlulisayo. Ngiphinde nginibingelele futhi. Ningixolele. Mhlambe ngeke ngize ngifinyelele la ngizofinyelela khona. Kodwa nje okukhulu njengoba bengingachaza manje kwayo umfundisi ukuthi injongo ukubonga abantwana kuNkulunkulu. Manje nami ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu. Elithe izwi abantwana Pastor Chris bayisibusiso. Manje ke siyambonga nje kakhulu uNkulunkulu. Umoya kaNkulunkulu ufikile kimi wakhuluma nami. Njengaba seZiyoni angizange ngiprofethe noma azange ngiphuphe mongameli. Kodwa nje umoya kaNkulunkulu ukhulumile nami. Kwafika ilizwi elithi ufuna ukuthi ngikwenzeleni. The only thing engiyayicela chairperson ukuthi uNkulunkulu angiphe amandla ukuthi yonke le process emaphalala ibe impumelelo. You know everything. Ngithe mangiqeda enye isection, that's when I called you ngathi sengihambe ngaze ngafika la. Because ukuqala into ungakenzi lutho endleleni iyafaila, then somebody uthi bekathi wenza. Manje that's the way I operate mina Dluli Thanjekwayo. Ngicabanga ukuthi seniyazi ukuthi this is the way operate ngayo Mrs Thanjekwayo ukuthi ngiqale ngenze chairperson ngithi la sengiyapho khona bese ngithi this is what I've done. Uthi noma ngabe akusayi ngalendlela leyo kodwa
ngokufulfill lewo akusenhlizweni yami. So ngiyambonga nje uNkulunkulu bafethu ngabantwana bami ke laba angiphe bona njengoba nibona amakhekhe awu3+ leli li representa lo owadlula emhlabeni because ke umoya ngithi naye umzimba iwona ofile kodwa ke yena lithe izwi umoya obela uNkulunkulu owawudalayo. Manje ke ngisho ukuthi ke ngiyambonga nje kakhulu uNkulunkulu because this journey yami yabantwana iqale ngo1998 ngangihlezi la it was on the 20th of April akusebusuku bangena ikhona ukuthi sengubaba ngongameli. I still remember kuyi Monday. Ngiyambonga uNkulunkulu wakusibisa uyazi kwabuthanje kwayo umfundisi bengibiza ngecomputer. Usithi eyiningi angizikreni but ngiyazazi lesihlamini ziyahlala. Uyabona? So ngihlezi la ngibheke iTV ikholi yangena ukuthi cha sengubaba umntwana sambiza ngoNtokozo. Kanti ke azange kusahamba kahle the following day waphela ukuphila on the 21st of April 1998. Waseke ufihlwa ubaba kamfundisi. Ubaba ke wayesiphethe ngoba umfundisi uJM Mthanje did a lot of things for me. That is why whatever I do umuzwa kaThanje kwayo angiwushiyi. And then I uyazi ukuthi the respect I have for wona. Mina ngikhona eyintweni eziningi because of that man uJM, may his soul rest in peace. Wambeka endaweni yakhe yokuphumula. Waqhubeka njalo ngo-year 2000 beku Good Friday siseDikloof. Year 2000 April 21 siseDikloof sinomama uSibaya umama uLugojolo bayakhumbula right. Yes, kungena iphone call i-message eyona kungena nje i-call efonini ukuthi ke usefikile umfana ngomhla ka-April 2021. Ngase ngametha ngegama lokuthi ke usicelo because ke ngamcela kuNkulunkulu ngoba lo yamongameli waletha intokozo ukuthi ke ngizoba ubaba. Kodwa ke noma ke ngajapha but ngathokoza ukuthi ke ngubaba. Manje ke lo ngase ngiyamcela ukuthi ke usicelo wavela April 21 2000 babukuthelezi. Ngambonga uNkulunkulu 4 years down the line ngonyaka 2004 kwakuwumgqibelo ngangiya eJohannesburg Stadium iChiefs kwakuyi last day ngihamba ngiya eJohannesburg Stadium kwangena i-call on Saturday ukuthi ke sengubaba kaNonkululeko ngithole intombazana ngametha ngathi ke uNonkululeko. Kwakuwumgqibelo around this time before 3 o'clock. I was on my way to eJohannesburg Stadium. iChiefs ayodlala neSwallows. uCollins Zuma wakora 2 goals laba basibhola. Yaliphakamisa iPSL title Bishop Space. Ngambonga uNkulunkulu waqhubeka iminyaka ithe ngo-2010 before iWorld Cup. It was on a Friday on the 5th of February. Ngacela i-day off kubelungu ngangisasebenza eHoneydew eBRM Brands. Ngacela i-day off on a Thursday ngathi ngicela ukuthi ngingabi khona emsebenzini on Friday. Bangigranta i-permission abelungu kwangena i-phone call ekuseni. I remember isikhathi it was 6:45 a.m. quarter to 7. Seconds. I can't remember my seconds, but it was 6:45 a.m. Kwangena i-phone call Pastor Chris ethi sekufike undodana igama lakhe ngametha ngathi ke usamukelo. Ngase ke ngiyamamukela. Ngambonga ke uNkulunkulu. To be short ngihambile nabantwana lapha. Zisinethile imvula. Beke kufika isikhathi la khona kwaphela umsebenzi. Bengeke ngithi ngingene eKFC ngidle
ngisuke ngiyendlile mongameli ngithi ngilambile kanti bona abadlali bengidla nabo siye nabo STS bebala espe bebayazi date yami yokuhola umhla ka25 bengihamba nabo so sahamba indlela izinto zaya eSouth things started went south kodwa yaqhubeka impilo sadlula emvuleni wangisiza uNkulunkulu sabambana njengoba sibambene nje siwu4 manje ke nami ke ngizothi namhlanje kubantwana bami ngiyabonga kakhulu irespect ke abanayo towards mina abantwana thanjikwayo somehow somewhere ngeke size sibablame ukhona nendlebe eziwu2 olalelayo kube khona nendlebe eyi1 enye evulekile enye ivalekile bese kuba khona ke onendlebe eziyi2 but azizwa uyabona kodwa uyezwa yini istage uyabona istage kodwa ke siyamcela nje uNkulunkulu ukuthi ke makabasiza abantwana nami ngifisa ukuthi nje ngiyabonga nje kubantwana bami usicelo this year is 25 years old uNonkululeko she's 21 years uSamkelo he's 15 years old so kuyasho ukuthi cha sengikhulile manje ke ngiyambonga nje kakhulu uNkulunkulu wafethu nami ngiyabonga nje nonke ngomthetho bengafanele umsebenzi wenze bekufanele ngabe kwenziwe lo msebenzi wenziwe umnikazi walekhaya because umnikazi walekhaya abantwana bakhe laba ke unfortunately angingathi nje unfortunately kodwa izinsuku zakhe zokuphila ziyeza ncipha uyabona kodwa lo msebenzi lona wawenza bengina 15 years it was 1985 sasifaka amasuti ngiyakhumbula izithombe zikhona la ekhaya manje ke siyambonga kakhulu uNkulunkulu noma omncane ufana naye lo msebenzi wawenza lapha eProtea Glen kwaba kuhle ngoba kumnandi ukopha into enhle so in short nje ngiyabonga kakhulu ukuthi namhlanje nizobongisa niphumile nadela ke izinto eziningi abantwana lawa ngifisa bazi ukuthi ke malume njalo uthando and engifisa ukuthi ngikusho okwashiwo kimi ngo1991 umama ke uThanjekwayo ethi Hlufu uma engiyala ngenzelwa i21 years kumlindelo engizohlala phansi eWhite Church umama uThanjekwayo wathi ndodana yami ungaba nakho konke uhambe ngemoto enhle ufunde wenze konke kodwa mawungenayo inhlonipho uphila wathi isisekelo somuntu ephila inhlonipho manje nami ke engifuna ukuthi ngikusho ukuthi ke ukuze nani niqhubeke nihambe kahle empilweni sihloniphane kuhle ngoba ke angikho okunegative engike ngakuzwa ngani Pastor Chris Musa nowofakazi nisebenza naye usicelo kwi-engaging life lapha eNgoni FM abangani bakaNonkululeko ebandleni noSamkelo bangofakazi nawo abanye abangani bakasicelo ngisho ukuthi ke bafethu I'm also lost for words nami kodwa nje engikusho ukuthi cha ngiyamthanda abantwana bami kunezwi nje elithi ngibonge uJehova mphefumulo wami ungakhohlwa yonke imisebenzi yakhe emusa so ungathi ngoba uvukile uthi uvuswe ialarm kepha kuwumusa kaJehova ekudinga kuba uappreciate lokho yiloko nje nami ngiyabonga inkosi yomsebenzisi amen. Ngicela ubaba uBishop Amen ka Babu Gama
Ngiyanibingelela egameni lenkosi yethu Jesu. Ngiyanibingelela kwababa uThabethe. Ngiyanibingelela egameni lenkosi yethu Jesu. Ngibingelela wonke umuntu okhona phakathi kwale ndawo. Wonke umuntu ozihluphile nje man ukuthi mina sengilambile. Mama ubaba wakhe nangikhona ubaba uGama umdala. Haleluya. Thina masifike ebandleni leli ukhanya ukusha sithole bona abobaba uGama. Silandela bona kakhulu lo mama owabo labafana uMamkhatha. Haleluya. Bazalwane siyabonga leli khaya leli bantwana bami ngicela ukusho ukuthi nje ubaba enibonga isiko laleli khaya lilodwa ukholo. Haleluya. La izlankulunkulu encwadini kaHebheru 11 evesini 6 lithi ngaphandle kokholwa akwenzeki ukuthi umthokozise uThixo. Haleluya. Manje nami ngicela ke bazalwane ngoba uthi ubaba la angenze isemoni ngishayisile kodwa ngicela nje ukubamba Psalms 128 angifundele ivesi libe lilodwa baba ngihambe nje ku Psalms 128 ivesi li1 kuphela. Amen. One verse Amahubo 128. Hallelujah. Bahamba ngezindlela zakhe. Amen. Babusisiwe bonke abamesaba uJehova bahamba ngezindlela zakhe. Zikhona indlela ekhona la ezweni. Masifika la ezweni sifika nje singidalwa zikaNkulunkulu kodwa indlela esifanele sihambe ngayo ekaJehova. Njengoba namhlanje babugama ubonga mubi ke umuntu ongabongi bazela. Uyabona umuntu engathi makathola into angabongi lutho akakwazi ngathola futhi again. Haleluya. Ngoba akabonganga uhamba ngendlela ongeyakhe ngelanga uthi uJesu uthi amadoda bewashumi asindisiwe kodwa kube yodwa baphi laba abanye. Haleluya. Manje ukuthi mubi umuntu ongabongi. Baba uGama ngiyabonga ubusisiwe baba ngoba uhamba ngendlela yakaJehova. Le ndlela ohamba ngayo iyindlela yakaJehova. Ngiyabonga abantu abami nibusekile. Uba umkhulu wenu ekhuleka la ngikhumbula incwadi kaGenesis bazalwane. Babugama angeke ngizokuwe mkhulu. Mawukhuleka la ngikhumbula uJakobe uma eseGibhithe. Haleluya. Uma efike eGibhithe uthola uJosefa enamadodana amabili uEfreme lamadodana wakhe amabili lawa uma mafika akawazi uJakobe ukuthi kukhona uEfreme kunoManase. Haleluya. Lithi ke iBhayibheli uma uJoseph esondeza lamadodana uyawathatha uJakobe uyabeka phezu kwamathanga wakhe. Lithi iBhayibheli uma bakakhulekela uphambanisa izandla. Haleluya. Ubusisa lo mzukulu ngapha ubusisa lo ngapha wenza into eyindida. Manje ngithi nawe namhlanje baba nibusekile abantwana bami nibusiswa umkhulu ngamazi esaphila futhi. Yebo engakalala ukugcina sengigcina. Ngicela nje nihlale kuleli gama leli ukuthi hlonipha uyihlo nonyoko ngoba lokho kuyilungelo. Lokho kuyilungelo lokuhlonipha. Awuzikhethile kodwa kufanele nigcine ngani ngokuhlonipha ngoba cabangani baningi abantwana abanganababa, abanye abanawo nomkhulu, abanye abamazi nje nomkhulu, abanye abamazi nobaba.
nibusisekile kini nekhaya ngoba ubaba ukhona umkhulu ukhona nogogo sengasekho niyamazi futhi haleluya leli khaya elani konje ngithe ikhaya lani elokholwa umama ngakholwa then kunenkinga somele suku semanzini haleluya uma singakuthola lo akakholwa lo somele sukwenza isiguqo uye kuphi emanzini haleluya ngoba leli khaya elokholwa kwathabethe kuyakholwa kwagama kuyakholwa ngazi kanjalo solo ngifika nami ngicela inkosi ibusise bazalwane mgcini sihlalo ngiyabonga nami ukunikeza ithuba lelo kodwa ngicela ukuthi leli khaya leli babugama Jehova akubusise amen siyabonga ngizocela ukuphakamisa ongumfundisi emagameni okukhuthaza phezulu kwabantwana ngiyawathanda lamagama akhunywa obaba uma besakhuluma phezulu kwenu bafowethu ngikhumbula lencwadi eqede ukufunda manje ithi ngoba ikhuluma nje ithi umuntu kufanele ehambe ngendlela yokukholwa manje ke iyathi kumahubo indlela yabalungileyo nendlela yababi ubusisiwe ungahambi ngezeluleko zababi uthi ke ubishop esuka la leli khaya yikhaya lomkhuleko like lathi iBhayibheli ngelinye lamalanga usathane akekho ezintweni zakho kungaba ibusiness usathane akekho ebanganini bakho usathane akekho emsebenzini kodwa into amelene nayo usathane iyodwa it's your family ila ushaya khona indawo ophumula kuyo manje ke lithi elami ngizokuthatha kade isikhathi ngoba vele nezulu yalibona lifuna ukusimoshela lithi ke elami uma lokhu kubonga mhlasimbe kuyofika kuhlale kabi kuwe emqondweni isicelo samukelo kumbe nonkululeko uma kuyofika kuhlale kabi usathane uyofika bese kusebenzisa ngendlela ekabi ngoba uyobusuthi wena ubaba ukwenze konke wayesenikeza ukuthi mangiziphathe kodwa ke ubishop manje uthi yikhaya lomkhuleko elami ke lithi encwadini yamahubo lithi umuntu engahambi ngezeluleko zababi ungahlala enkundleni yabakolodayo ngiyocela ke usukume mfundisi wami baba thanje kwayo uzosipha amagama okukhuthaza phezulu kwalabo bantwana isikhathi ke sesimoshakele kakhulu ukufana emndenini wakwaThabethe wonke ngiyabingelela ngiyathoba kakhulu emndenini waMlangeni ngiyathoba kakhulu mfowethu Mbokane uvuka okuningi inhliziyo yami ngoba ngifakazi izinto ngikhuluma ngezinto engizaziyo ngikhuluma ngezinto engixoxelwe ngazo I have seen you going through certain difficult times. I was there. I witnessed challenges amaningi ondlule kuwo. I remember the last day before impilo yakhe izoturn around. I arrived ekhaya ngaphelhlezi noKhathozi. Kwakuwesithathu la ngakhona. Ngathi asambe kunomkhuleko esizokuwo namhlanje. From that day lo mkhuleko wayishintsha impilo yakho for the better. Ngizothi kubantu abakho maybe mhlawumbe banokubuza ukukhuluma banga understand. I spent probably 6 to 7 years of my life ngihlala la. Ngilala embhedeni we-1 nobaba omncane wenu uNdindi le uyelala la on the other bed. Ubaba wenu walala on the other room. So the others kuyintwana zami noJabu kuyimo bhutwazo kodwa mina noNdindi we were the same age. So we had our different special friendship with each one of them. Tina, when we were born, sathola kuumndeni. When we were born, it's way more than 50 years. Ubudlelwane budala kunathi. When we were born,
babugama umfowethu umfundisi ngizom-addressa ngokuthi umfundisi ubabugama ngoba umkhulu senior khona ukuze kungaphambani iy'nkomishi. Ngizothi-ke mfowethu empilweni ziningi izinto ezenzakalayo but not every advice will advance you. It is important ukubheka izinto eziku-advancesayo empilweni ezikusa phambili. Lokhu kuyingxenye yezinto esazifica nathi senzelwa zona nathi sazibona wenza okuyikho kufana wenza okuyikho uJavas ukuthi abonge laba bantwana. Eneke njengoba asho ukuthi ukhathozi ngabe ukhona ngabe sekonakele ngabe uyaphithizela. Kodwa because of libe nenhlanhla yokumbona nihlale naye nimbona athetha nimbona ejabulile nimbona enzani. Ngizofakazela amazwi akababa uBishop ubaba uBishop mayefika wafikele egatsheni leli sikhonza kulo laseJudea ku-1983. We were very young. We were very young. He served under leli bandla until this day and age. I think he's about 42 years or so forth. Nomuntu wavela ngalo mnyaka una 42 years. Ukhuluma ngento ayaziyo. We have been through a number of challenges as imindeni. We have seen and we learned ukuthi kufanele sibambisane ezintweni zonke. Today I've got so many events amaningi engimene kodwa ke I said nakubaba uGama I will start la ekhaya and ngizograce this occasion because it is imperative kimi ukuthi I must grace it. Noma bengingashongo ukuthi ukuba khona kwami babu ukuthelezi ngiyabonga nokunginikeza ithuba program director ngingazungincintsha ukuthi lo muntu akangiphamisi noma nginikeze ithuba. Kunale ncwadi ke ethi ekweyakhulunywa umkhulu ubaba uGama oyisenior ema-trustini asebandleni la kuzalwa khona uZulu kaNkonyane. Uma ekhuleka wathi mbonge uJehova amahubo 1 3. Wathi mbonge uJehova umphefumulo wakho bese lifaka ukhoba. Uthi ke ungakhohlwa imisebenzi yakhe yonke yomusa. Mayiqhubeke ithi uye futhi lo othethelela izono. Uye futhi lo okhulula umphefumulo wami ukuthi uye kubhujisweni. So kunezinto nalo msebenzi wanamhlanje it's not because of you can but it's because of kune revelation eyafika kuwe yathi isikhathi sokuthi akumikisa ukubonga uNkulunkulu. So ke njengoba umikisa ukubonga ngiyacela ukuthi ke nobukele nabantu abakho bangakuthathi for granted lokho kwenzile. Ukubaba uBishop mayehlala phansi uthi amadodana ahlezi emathangeni waphanjaniswa isandla makulethwe isibusiso. So ngizothi isibusiso asivele enyangeni oyaziyo, asiveli kumfundisi wasesontweni lakho, asiveli kumngani wakho, asiveli la ucabanga kubaba wase next door, sivela kulo baba ohlezi naye endlini noma ungamthatha kancane kangakanani kodwa into zakhe isesandleni sakho. Yingakho ke abanye abantu abethu bathi uma besiyeke saze saficwa ukufa singabanika ngesibusiso abantu bayahlupheka. Kanti it's because of baye bavala izindlebe ngesikhathi sokuthi bajabulisa inhliziyo. Mawubona uEsau uma uJakobe nomfowabo uma uyise uthi ake uyongifunela isilovela. Isilovela yise sokwenza inhliziyo ijabule. Then inhliziyo mayijabulile irelease ama blessings. Ama blessings angeke uzuwathole emzalini inhliziyo yomzali ingajabulanga. Yingakho ke kufanele uqalele ukwenza izinto ezijabulisa nje umzali. Akusiyimali yodwa akathola ugeza izitsha akathole wenza izinto ezisemandleni akho bese kuyothiwa ngelinye ilanga uthwele kanti awuthwelanga ingenxa yokuthi uhamba ngesibusiso. Inhlanhla kaMaguduza iyenziwa, inhlanhla iyenziwe endaweni ongayicabanga kodwa isibusiso sitholakala endaweni eyodwa. Then kuba it's entirely up to you ukuthi ufuna ukuphila ngenhlanhla lokuvuselelwa imihla ngemihla uzusilandela imikhuba izinto ezihlala ezikhuluma ezindlini ebusuku abantu balele ngoba ufunana nalento iyeke ikhona iseduze kwakho impilo yakho yonke. Eneke futhi uma ngabe kunesibusiso ekhaya
yingakho ke uba yedwa uhlala esihlalweni kodwa laba abanye abaseduzane kuba abantwana basebukhosini kuthiwe laba ama-prince nama-princess kodwa kuthiwe lo uhlezi esihlalweni futhi sik-understand ukuthi isibusiso sinama-levels ayashiyashiyana ungazondi isicelo uma ngabe kuba umfowenu ohlala esihlalweni nomfowenu angazondi uma kuba uwohlala esihlalweni kodwa understand ukuthi I am within uGcobo, I am within that family, I am within leso sibusiso. Ngizoletha ke lawa mazwi athi ke nokuqhubeka kwendlela lamani ningawavala amehlo bantwana. Ama challenges are here to stay. Ngoba uthe okhulume phambi kwami wathi uSathane umelene nomndeni. Ngoba umndeni ila kuzalwa khona into eziphilayo. Remember ukuthi umndeni ophilayo uzala i-community ephilile bese kuba isizwe esiphilile. Therefore uSathane uyamelana nokuthi umndeni uphile ufuna by all means aveze izinto eziveza ukuthi ubani akekho ngcono kunomunye nomunye akekho ngcono kunomunye ngoba ufuna ukudestroya the union ufuna ukudestroya lobuyabunye bomndeni. Ngizonitshena namhlanje ukuthi ke thina sabamba lawo mazwi esasiwatshele ogogo benu nabomkhulu benu nabo oButsipho babesikhuza nje besitshele lokho basitshela khona whether uyakujabulela akutshele khona noma ukujabuleli useshilo umuntu omdala. Then it's entirely up to you ukuthi uyathatha noma awuthathi. Therefore this is a platform and an opportunity for nina nibe nenhlanhla yokuthi nize nibone ubaba wenu uyabona manje sibali ngibonile ukuthi uyalingana nobaba lingana naye nangomqondo futhi ube beyond indoda eyasimentorisha nalaba fowethu samentorishwa yenye indoda nababa uSibisi a number of them why kunamanye amazwi wayewasho ngendlela yakhe kodwa wayithi a good master produces the student that is 7 times sharper than the master, but it does not necessarily mean that a student is superior than the master. And then lokho kusho ukuthi ke noma ningaba nenhlanhla engakanani nibe nezinto nishayela amaBentley uba benahamba ngeKia iyazini ukuthi iKia yazala iBentley nihlale niku-embrace uma ubona iKia uthi nayi insimbi kababa uthi nayi insimbi kababa uma ubona izinto zasekhaya uzi-embrace because of you are where you are or you are who you are. It's simply because of the things ozithole ekhaya and ilikini liyokwenziwa yini ukuthi lihlonishwe once umuntu wakhuluma kabi ngoba bakho wa-embrace wafakaza ukuthi vele lilatama liyabheda so libulele ilikini so ngibule noma ungaphinda kusasa uthi lela thama ligrand ubambe elentulo lokuthi thama lami liyabheda. Ngifuna ukuzosho ukuthi ke abantu abethu kufanele ba-understand nathi mhlambe ukuthi sasizwa ukulalela kodwa abantu abethu ngoba ba ama-2K thina sasingama 1K okunye sasimiswa nangenduku so ke nina nisamiswa ke nangenduku senazi kakhulu seniwabo 4IR yini lento the latest whatever AI and so forth abo ChatGPT seningabantwana enitshela ifone bese nitshela lento enifunayo ukuthi yazini ukuthi over and above every technology that you can come across ayikho endlula isibusiso esiphuma kubaba ayikho endlula isibusiso esiphuma kubaba lamakheke noma sizowadla nje hlale nazo ukuthi nina nibusisekile noma singawadla thina kodwa ke nina isibusiso niyohlala naso impilo yenu yonke kusukela namhlanje noma ngabe wakwaphambana nobaba no ukuthi akuphanjana nobaba hlale wazi ukuthi akuphanjanwa nje nobaba noma ungabona ukuthi useless kangakanani kodwa uma ufuna ukuvala into zakho phambana nobabakho therefore you will see ukuthi kuzokwenzakalani uyozulanda thina ustrafe babeka bolanda thina strafe ubusuku bonke afuna siloku sizungeza ngento elule engabe uye wayenza uye wahlonipha bayihloniphile zonke izinto ziyohamba kahle ukhulume kakhulu ubaba omncane ya umkhulu wenu omncane ukhulume kakhulu ngabe bekangashongo ngabe kusho mina ukuthi bombhokani bombulweni nala bongcwele nibethatha ngabe kusho mina manje sengizosho nje ngibambe eduzane uyabona ukuthi ngoba sekakhulumile ngingagibeli phezulu kwamazwi la ngabashilo kodwa babugama ngizothi Thixo akwenze kahle ngoba zonke izinto esizibonile ngiyakubona uyazi-exercise uyazi-practice uzidlulisela to the next generation zinjengoba zinjalo zingadayilutwanga therefore ke nani ngiyathemba ukuthi niyafunda ngoba lena setting a trend yokuthi nani nizoba nabantwana sicela ngelinye lamalanga nani nazi ukuthi inkundla efana yenziwa nje kube kanye ayenziwe imihla ngemihla lalela sengifuna ukuhlala phansi yenziwa kube kanye mayenziwe nje kwaba kanye
okwazi ukuthi into zakho soyiphethe kuyoba kuwe ukuthi uzisebenzisa kanjani. Uthi ke babugama izwi incwadi le yamaSpsalms ithi ngingakhohlwa imisebenzi yakhe yonke yomusa, for everything that you have gone through, for everything that every respect oyithola kubantwana, for every challenges that you have gone through, it was simply to test you, because there will never be a testimony without a test. Kufanele kube nezinto ezikuphazamisa endleleni zizokwenza ukuthi ngelinye lamalanga ube nobufakazi obuthulayo ukuthi uhambe nami wangithwala kwaze kwaba la, ngoba kukhona umuntu othi uthwaliwe angathwalanga, angazi nokuthwalwa ukuthi kuyinto enjani, ezwe nje abantu bexoxa ukuthi uyathwalana bese athi nami ungithwalile kanti angathwalekanga. Ngazathi uThixo anganenzela umusa. Uyabona leli khaya thina sasikhuleka makuzolala, ningayisusi lezo ikhonkwane, ningayisusi lezo ikhonkwane. Ubaba uBishop ukhulume kakhulu wathi mani igile imkhuba ngazi ngithi nifuse ngoba uyothi yezone 6 uthole zithi lethi uthi uyangapha uthole zisho same thing, bese uzobalekela kuphi ngoba umuntu mayegangile kubo uthi yakhabo ma uyothi yakhabo ma athole kushiwo lento eshiwo ngale kuleya ndawo, bese ke uzoya kuphi. Msanike abantu abami ukuthi nizibhayizise nikhiphe ezintweni ngoba niseyintweni. Lalela niseyintweni, ngizwani nitshelwa yithi thina sabantu bezinto ukuthi nje sithulile, singabantu abaseyintweni, singabantu bezinto. Ma ufuna izinto ufonela thina sizokufaka ezintweni, then sinmanitshelwa yithi ukuthi nisezintweni ningazikhiphi, ngoba for everything oyitholayo ithola simply because of umusa owenzelwa wona nenhlonipho nje abazali. Ngazathi uThixo ngenza kahle, ngingamoshi ixesha lakho tata, siyabonga. Inkonzo yomnikelo nakho ke engifuna ukudlulisa before lithi ke iBhayibheli, a borrower is always a slave to the lender. A borrower is a slave to the lender. Manye amagama uNkulunkulu akathandi ukuthi ukolote or uthathe imali yesikoloto uyobhadala isikoloto. Ngifuna nje lapho ukuthi asikwazi ukuthi sithi senze offering bese thatha imali elibolekile niletha kuNkulunkulu. Akayifuni imali yokubolekwa, ufuna imali oyijulukele. Le othi wena uyisebenzele bese yenza iza kuJehova bese ke iyakubusisa wena. Asikiseni ngithe nje ngidlule lapho ngokusheshsha okukhulu, but ke before ngingena there's one thing engithandayo babugama, it is love. You know, uNkulunkulu uthi love must be unconditional in order to express, but in order to love umbhalo wencwadi uKhokikon uthi kena in love everything starts from the beginning, and the beginning should be called care. So awukwazi ukuthanda unganakekeli. So in order to love you have to care first. NoNkulunkulu kusebenza kanjalo, in order to express uthando lakhe you need to care, and the caring is a like offering. Ubona kanjani ngokuletha what God deserves. Umbuzo ukuthi how much that God deserves, umejara ukuthi uNkulunkulu ungidlulise phi, then ubona ukuthi udeserve how much. If akudlulise kancane udeserve okuncane, uzokuaccept like okuncane. Kodwa if akudlulise la ngamela ngudlule khona wena, then okuletha offering kumele kumejara the same indlela akudlulise kuyo. Angifuni abantu bazoletha into encane because ngiyazi ukuthi uNkulunkulu udlulisa endaweni la abantu abangabile badlule khona. So ngizoyenza lokho nje offering, kodwa abangisisa kahle ukuthi ngidlule ephi wena la ngabela ngidlule khona. Therefore, how much I must give God for what I've been through empilweni. Nakho kunye melwazi ukuthi anything negative bazalwane, anything negative, there's no God there. uNkulunkulu is not the author of confusions. So once ugcwala ngoku negative nje into eyilapho basifuna imali, wazi ukuthi uNkulunkulu akekho lapho. uNkulunkulu la ku positive khona. So masithi sicela imali kuNkulunkulu sithi kuwe lithi imali, ungacabanga ukuthi basifuna imali emsebenzini. Just know ukuthi you already ususa uNkulunkulu lapho kulomcabango wakho. So cabanga ukuthi ke masithi sifuna imali uthi nje
I need to give them more. Manike more. Ushuthi a positive way. So ngizozisitsha nje ngizositsha la angifuni ukuhlupha kakhulu ngoba inkonzo yokunikela ngathi nje inkonzo nje akuyona transaction yabo akusulo when you debit you credit ku accounting principles isho njalo where there's a debit there's a credit you can't credit and not debit but la kuNkulunkulu is only a debit so you need to ukuthi ulokuletha nje uletha nje i-debit i-credit uzoyibona ekugcineni uthi hawu uNkulunkulu wazongifaka endaweni bengacaba ukuthi ungangifaka khona. So it's not an accounting principle le esizonenzela yona sondelani nje lokhu nikhipha nje lokhu uNkulunkulu akakudeservayo. Yeah. How much God does deserve. Ubheka ukuthi wena ngidlule phi mina ngidlule phi uNkulunkulu and then this is what you deserve. Yeah. So wazi nje ukuthi once waletha ukuncane you actually say God that's what you deserve. Pastor Mbata, just one song because I ngifuna ubheke nje isikhwama sakho and you measure the distance oyihambe noNkulunkulu wena. Just measure that. iBhayibheli lithi khona umama wacela uNkulunkulu amenzela fish oil. Yawamenzela fish oil ngoba bekakolota akoloda umfa indoda yami emshiya ekolodeni had ukuthi ke uNkulunkulu I increase the fish oil. And the more big currency of fish oil at that time was very expensive oil. So wayenza show ukuthi ngefish oil encane kwaqola izitsha zabaningi. So iprinciple ye-offering ilapho ukuthi wena lotho okuningi kuNkulunkulu letha nje lokufaka nje kube kuningi bese uzomejara ngezinto ondlule kuzo. Yeah. Angazi ngicela nje iculo and then ngiqale nje ngicela uqala kapha abafundisi because abafundisi basiphethe therefore kumele kubonakala ukuthi siphethwe uyabo sibonakala ngani offering right yabo ukuthi lana no sisiphethe impela nizongixolela ngoba inkonzo offering ngathi nje ngihlale nginikwa yona sesontweni so ngathi nje ehlale ngiyisa Mbathanya bangakhulukhulu kodwa la kagama nakho ngifuna ukungidlulisa as a message esibuya kithi from Ingoni FM. Sisebenza kakhulu nomfolo uJupiter Street Jupiter uzibiza kanjalo sisebenza naye kakhulu. One thing esiyifundile esithathe ukuthi uyithathe endlini le ukuthi yena uyahlonipha. Akusinto aka-actile into yokuhlonipha kodwa baba nakho esifuna ukungidlulisa as a stage esisebenzayo ustoti kodwa yena ustoti kodwa uyahlonipha kodwa ungako lokustoti bakhe kuMoses mawufunda lapho kuExodus uzothola ukuthi chapter 34 uMoses usentabeni noJesu noNkulunkulu uNkulunkulu ubhala ama-10 commandment bakawabhala lama-10 commandment ufike kwanika uMoses uthi hamba nawo ke phansi uyobatshela laba maka yehla uhlangana uhamba nobhuti wakhe uthi ubhuti ngizwa ngathi kunomsindo phansi ngathi khona umsindo makafika lapha uthola abakhonza ezinye inkosi okanye ezinye izithixo but kuma-10 commandment the first one ithi thou shall not bakhonza abanye othixo ukucasuka kwaMoses njengobaba njengomholi ukucasuka kwakhe wathatha lama 10 commandment asematsheni wawashaya phansi and then manje sekunenkinga ke phela manje ngoba nakho imithetho uyibulele yena mela buyile emuva kamanje aye kuNkulunkulu uthi hayi baba yimi engibhalile ngakunika amatshe ngenza zonke izinto
Manje njengoba sobuya kwesithiwa ngeke ngikwenze lokho mina. Hamba wena uthatha amatshe wena, hamba wena ugubhe lawo matshe wena and walethe kimi then mina ngizobhala kuwo. Eku first one uNkulunkulu beke wagubhile yena yenza yonke into ufike wamnika wahamba. The second time uthi uNkulunkulu no iprinciple ebuvila ngisebenza ngayo. Angisebenzi nje nomuntu oyivila mina. Hamba ke wena manje uyowathatha wena bese walethela kimi bese mina ngiyawabhala. Then sesine partnership mina nawe mntwana kaNkulunkulu. Se uyayehla kuMoses kwesi2 kokuqala ubuso bakaMoses azange bucwebezela. Kwesibili makehla kwesi2 abantwana bakaIsrayeli babona ubuso bukaMoses bucwebezela because uMoses udecide ukusebenzisana noNkulunkulu endleleni. Angake ke uye ndawo baba if njalo lengane zakho zixaka olokhu uye kubanye abantu. Kuyomela ukuthi ujwayeze ukuthi no, the one who created must be the one put order on them. Ngoba ngawufaka nje umthetho like it like khangena ngo6 but decide ukuthi ayikho lento esho baba thina sizongena ngesikhathi esifika ngaso. Kodwa moya kuJehova uzofaka isimilo kulengane without you doing anything. Ubona ingane ifika ngesikhathi oyibekele yona. UJehova kuphela okwazi ukudila nezimilo zabantu. Ya ngoba ama culture ahlulekile siwazamile ama culture abantu babuya bawajike bawagxekela ama culture abo kodwa uJehova kuphela odila ngesimilo somuntu. Kodwa kuze ukuthi uNkulunkulu akwazi ukudila nesimilo somuntu kumele nize kuye njalo. Then mawuza kuye ngiyakuthembisa ubuso bakho kuyocwebezela njalo nje. Amen ngiyabonga. Kuze lokugcina ke njengamanje ngizocela ubaba uMengameli G Shabalala kube uye uzosuka nje bene egama lokubonga kukho konke esokuthe kohlanganisa namhlanje esebongile bese esibuyisela kuNkulunkulu ngomkhuleko ukube ukuthi sesidlulela ke kokunye uzosijabulisa ngiyabezwa abafundisi lokhu bekhuluma ngekheke mfathu hle Volley. Ungayeki ukumlaya umntwana ngoba uma umshaya ngoswazi akayikufa. Yakumshaya ngoswazi uphule umphefumulo wakhe endaweni. Amen. Angilifakazi bazalwane. Ngicela khona lapho kuzaga 23 ufunde u6 no8 umjambo 7 23 ufunde u6 no8. Ungadli ukudla koneso elibi. Izakabani verse 6. Verse 6 no 8. Yeah, 6 no. No. We're jumping 7. No. That's 23 22. Yes, it's 22. 6 no 8. Not 47. Six. Kulisa umntwana ngendlela eyakuba eyakhe. Uyokuthi lapho esekhulile angasuku. Uhlwanyela okubi uyakuvuna usisi. Nenduku yolaka lwakhe iyakuphela. Ngiyabonga nkulu, ngiyabonga. Angishumayeli bazalwane. Kodwa onezindlebe uzwile ukuthi incwadi kaSolomon ithi. Amen bazalwane. Lapha ngisukunyiswe ukuthiwa ngibonge lo msebenzi kaBabgama. Babgama ngicela ubambe la nkulu. Amen. Siyabonga ke bazalwane. Siyawubongela lo muzi kaGama entweni enhle kangaka uBabgama ayenzile ayivamile
ngiyaqala futhi mina kuyihamba efana nale yokuthi ngibizele ukuzobonga kwabantwana. Siyabonga abantwana bami. Siyabonga kusho ukuthi ubabugama njengoba enza kanje nihambe kahle phambi kwakhe. Naye uhambe kahle phambi kwenu. Wanihlonipha nani namhlonipha. Manje siyabonga kakhulu. Siyabonga kubo bonke ke abaye bafeza kulembizo ebizwe ubabugama yokuzohlonipha abantwana. Mina nginifisela ke ukuthi nikhule bantu abami, nikhule nasemqondweni. Emqondweni kaBaba, ngoba ukuba ubaba bekenza kabi ngaba kakwenza ngalokho, kodwa bekenza kahle emehlweni enu. Ngicela nje ukuthi lenhlonipho enimnikeze yona nimhloniphe until azakhunjule uNkulunkulu. Ningasuki lenhlonipho lena anikeze yona, nani lenhlonipho enimnikeze yona nihlale kuyo. Siyabonga ke kubo bonke ke abazalwane abalana. Akukho ke okunye futhi engakusho kwangathi ke kungathi ke mase sesibuyele emakhaya la sihlala khona uNkulunkulu asigcine asihole endleleni nezingqole esihamba ngazo. Bazalwane asiqinisele amasondazo. Ningakudla kumponjwana. Niyabona uMamthanje kwayo ulana kayifakanga uniform namhlanje. Kepha bagcwele lapha emgwaqweni. Sengikhulumela kwabashayelayo. Bagcwele lapha emgwaqweni. Kumponjwana zakudla mase sofika endlini. Siyabonga. Siyabonga. Sengiyabusisa ke bazalwane. Ngicela sivala amehlo. Baba egameni lakhe lomusa, moyo ongcwele siyabonga. Sibonga umsebenzi baba osiphe wona kulolu suku lanamhlanje. Sibonga lo mndeni wakagama moyo ongcwele. Kwangathi baba ibusiso zakhe bantwana bakhe singaphinda baba. Sibongile ke baba usihole kahle endleleni. Sicela ukuthi moyo ongcwele uma siphuma kuleli khaya nabo basale ngomusa, nathi baba sambe ngomusa size siyofinyelela ezindlini la siphila khona ngegama lenkosi yethu Jesu Kristu. Amen. Amen. Sacela ubaba uSikhosana, ubaba uSikhosana. Baba uSikhosana. Yeah. Sanibonani, welcome to podcast with Pepe Nyuka. Sise Soweto Shawelo. Yeah, niyazibuza nje ukuthi Pepe Nyuka selifunane Soweto eShawelo. No. Bekunomcimbi omuhle nomnandi. Bekujatshulwe kumnandi nje, but ke okuningi uzosho ubaba. Ngiyacabanga ukuthi ubaba omela aphendule le question ethi size ngani la bekunanda ekhaya. Yeah, bese ngiyaqhubeka nama question, but before ngibuza lo question leyo bengicela nje wonke umuntu azintroduce bese abulisa ama viewers Pepe Nyuka bese azintroduce to ubani. Yeah, bese ke ubaba aphendula le question leyo ukuthi sizokwenzani la ekhaya. Yes, ngiyabonga. Ngiyanibingelela ma Pepe Nyuka viewers, igama lami uNonkululeko Gama. Thule bandleni ufana kagama lona. We are live silane Soweto eningaziyo nangazi usicelo wakagama aka Street Jupiter. Nazo. Thank you. Kubonga ababukeli bohlelo lika Pepe Nyuka. Ngiyanibingelela nonke bathwanda benkosi okhulumayo ogama umfundisi uJabu Gama ngokukhonza ngisekukhanyeni okusha. Ngiyajabula manje ukuthi ngibe nani live ku Pepe Nyuka podcast. Ngiyabonga. Sanibonani nonke, igama umbuso ijuice echitheke endaweni ngokukhonza ngikhonze ekhaya abangcwele. Ngiyabonga. Yeah, no, bengicela nje umphendule le question leyo. Njengoba namhlanje uPepe Nyuka live la eSoweto eShawela. I reason yakhe yokuba la we have a Thanksgiving ceremony
umcimbi wokubonga abantwana abami abathathu njengoba bazi-introduceile ngokulandelana kwabo. So namhlanje kuye kwavuka izwi uma uDavide ethi mbonga uJehova mphefumulo wami ngakho konke ongenzela khona ungakhohlwa imisebenzi yakhe yonke yomusa. Manje ke nami bengimemile abamabandla engikhonza nabo nabanye ke bezinye inkonzo omakhelwane imindeni yonke abangani nayo iPhoponyuka podcast beyikhona as an invited guest ukuzobungaza nami uma nami nje ngicelebrate abantwana bami ukuba khona kwabo empilweni yami. Ngibonge nje ukuthi uNkulunkulu usangigcinele bona basangihlonipha because into ebaluleke kakhulu inhlonipho. Isisekelo somuntu ephila inhlonipho. Ma unganayo inhlonipho ufe uphila. It doesn't matter uhlabela kangakanani ushumayela kangakanani ucebe kangakanani wazi kangakanani kodwa nje ma ungenayo inhlonipho ufe uphila. Manje nami ke namhlanje abantwana ngiyababonga kakhulu ngibonga uNkulunkulu kodwa kuko konke ngoba lithe izwi abantwana bayisibusiso esivela kuNkulunkulu. Manje ke nami ke ngiyambonga uNkulunkulu ukuthi ke umsebenzi wanamhlanje uhambe kahle. uNkulunkulu ucontrolile because we plan kepha impendulo ivela kuNkulunkulu. So yingakho namhlanje uPhephenyuka ebela eSoweto eShawela ezobungaza nathi kuleli khala kaGama lapho khona ke ngizobonga nje abantwana bami uNkulunkulu angiphe bona. No ngiyabonga noma usuyivale yonke mara ke ngiyazi ukuthi each and everyone uyibone ngendlela yakhe ne and nje bese niba namagama ama word of thanks to anyone abazile bese niba ne line nje enzoyiphupha benu. I know ukuthi nisukumile national lapha bengicela nje nibe nayo enizophupha benu ngalento ayenzile enhle. Amen. Okay, ngiyanibingelela futhi ngithanda ukubonga kuwo wonke abasihambele. Siyabonga kakhulu umcimbi uhambe kahle kuwo wonke ama preparations besinawo akukho la siphazamiseke khona. Coming to my dad ngiyabonga kakhulu baba lokho kwenzele kona kukhulu angazi nokuthi ngiyabonga ngithini. uNkulunkulu akubusise akwandisele ngiyabonga. Sure, ngibuyele futhi another one. Ngibonga ukuthi Phephenyuka ukhona. We are here. Overall, I just want to say I'm grateful to be alive. Of all the things that I'm grateful to be alive, it's also unbelievable that I'm at this age. Tupac didn't make it this far, but that's a collab. But there's one thing he always said: you have to be respectful all the time, and you do the best you can. And angifuna ukusho nje ukuthi ayithama nyabonga ungiphe konke mara uncishe height. Yeah, I'm still short and imomdala. It makes no sense. It makes no, but yazini engeke iphele. Kodwa I know thama no nyabonga nami ngelinye ilanga ngizokushayela ungawari. Yeah, soon ma uNkulunkulu ngambeka lathi 70 75 8 lalela zobuya uPhephenyuka nayo uzobala. Uyangithola boy. Sanibonani, ngiyanibulisa futhi as ijuice echitheke endaweni. Mina ngithanda ukubonga ubaba ukuthi usenzelile umsebenzi lo muhle. Abanye abantwana bakhule bangabaza ubaba babo. Abanye babaleka abababa. Akusunoma ubani olithola leli thuba esilitholayo. So mina bengithanda ukubonga uNkulunkulu amnika amandla, amnike neminyaka eminingi kuze nathi sizoyichubeka lento le. Kubantwana bethu esisoba nabo naye bekhona eze umkhulu wabo abantwana uNkulunkulu amgcine. Siyabonga, amen. Last word siuza yona ngithi niyazi la khona kuPhephenyuka ukuza yona. Last word baba ungathini kuza yona. I know ukuthi lento le ayijwayelekanga ukwenzeka. Mhlambe khona abazibuzayo ukuthi and then ngoba thina sijwayele uThanksgiving yabaholi yabona into le then wena wayithatha wayilethe abantwaneni. Yes kona besiyazi ukuthi beyenziwa but makubongwa abantwana. Yes but ke wena ke wayithatha wayenza kanje uthini ke kuZayoni ungathini nje kuZayoni laba ama question nabanani engingakusho nje kulombuzo awubuzayo ke ubaba uNondaba uPhephenyuka ukuthi number 1
bobaba thandani abantwana benu, bomama thandani abantwana benu, bantwana thandani abazali benu nize nibahloniphe futhi. Ngalendlela ke okwenzeke ngayo ngifisa ukusho ukuthi i-conversation iba phakathi komuntu noNkulunkulu. Akudingi ukuthi kuze kuprofethe noma kuze kuvuke umoya esiguqweni. Inkulumo iba phakathi komuntu noNkulunkulu ngoba umbuzo uyaye ube khona ukuthi ke ufuna ukuthi ngikwenzeleni. Then impendulo ke izovela khona lapho. Kodwa ke okumnandi ukuthi mawungabi u-absent father. Uyabona yiba ubaba opresent ebantwaneni bakho. Angisho ukuthi ngoba lokhu engikwenzile mhlambe ke ngingcono, kodwa nami ngikhuthaza ukuthi bonke abobaba mababa recognize abantwana babo. As much as we recognize our leaders asiholayo, but now kukhona indaba yokuthi ke uzoliphatha kanjani ibandla. Ungakwazi ukuphatha umuzi wakho because umuzi wakho uqala kubantwana bakho. Thanda abantwana bakho, thanda ikhaya lakho, then ukuye bandleni is just going to be nje a plain sailing. Manje nami nje ngiyakhuthaza nje ukuthi ke emzini wakithi eZiyoni masibathandeni abantwana bethu, siba appreciate abantwana bethu. I know ukuthi ke amandla ethu ke awalingani, kodwa nje okubalekile ukuthi uma umntwana umtshela nje ukuthi yazini ngiyakuthanda and ngicela ukuthi uNkulunkulu akwenze kahle, lokho kukhulu kakhulu kudlula ukuthi noma ngabe ungamnika i10 million, kodwa nje uma uthe kuye ngiyakuthanda, igama elikhulu lelo kakhulu. Ngiyabonga nami. No, siyabonga guys, siyabonga. Bathe ngenze so ngiyabangumsinda. Okay, no, siyabonga. Amen. Ni subscribe. Siyabonga.